Hey, good afternoon. Sanibonani mafowethu. Ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila. Mfowethu Mkhonzo nibingelelayo. Kuntambama nje. Asithembe nonke niyaphila futhi kuhamba kahle konke. Yes, sibonga futhi samukela ama new subscribers to this channel ku YouTube nama new followers to this channel ku TikTok. Siyanibonga kakhulu. Nawe ungaka subscribe ku YouTube ngicela wenze kanjalo. Subscribe please and follow ku TikTok. Thank you so much. Kunesimemezelo kwesiphumile namhlanje esithi uPresident Ramaphosa usevele ngoba siyakhumbula ukuthi iMadlanga Commission ike yenza i-interim report noma umbiko wesikhashana ngama findings wayo noma ngalokho ekutholile njengoba iphenya lama allegations avezwa ubaba Mkhwanazi. So ke umbiko wesikhashana ke yawuthatha yawunika uPresident Ramaphosa. uRamaphosa sakhumbula ukuthi wathi uzofihla lo mbiko wesikhashana uzokwaziwa uye neoffice lakhe kuphela. Izwe lonke lingazi ukuthi utheni uMadlanga. So ke esikutholayo ke manje ukuthi uRamaphosa usewubukile ke lo mbiko ovela kuMadlanga wawubheka wawubukisisa wase ethatha isinqumo sokuthi akenze i-task team noma kukhethwe abantu abathile abazothatha i-action manje ngabantu abathile okukhulunywe ngabo noma okuvezwe ubufakazi ngabo lapha kuMadlanga bese labo bantu labo bayaphenywa ngenjongo yokuthi bafakwe enkantolo. So le team kayikhethile le task team lekuthiwa ke izoreporta ngayo yonke into eyitholayo opinion layo ireporte straight ku-National Commissioner wamaphoyisa ubaba uGeneral Masimula. So ke yilokho okwenzekile namhlanje babaliwe ke abantu abazophenywa ngokwalombiko kaMadlanga. Okushayisa amakhala ke kodwa ukuthi uPresident Ramaphosa ubakhethe kanjani laba athi yibona okufanele baphenywe kuqala futhi baphenywe ngenjongo yokuthi bayofakwa enkantolo bayophendula. Usithathe kanjani leso sinqumo? Ngiyacabanga ukuthi yila kumsiza khona ukufihla lo yambiko kaMadlanga owakhishwa nguMadlanga ukuthi yini eyenza uRamaphosa ukuthi afinyelele esinqumeni sokuthi naba abantu okufanele kuqalwe ngabo ukuthi baye enkantolo. Bambalwa nje abekho baningi. Kodwa nje ngakutshela kona abanye babo uLisesha Sinona uGeneral Shibiri uJulius Mkhwanazi nabanye akekho nako kuphawulekayo akekho ubaba usenza umchunu kulabo bantu abazophenywa. Akekho uGeneral Sibiya kulabo bantu abazophenywa. Ngithi ake ngikuveze lokho ukuthi abekho laba ababili ebesicabanga ukuthi kungenzeka babe part of labantu abaphenywa ikakhulukazi umchunu akekho kuleyo list. Shothi iyakhuluma ke lento mawungabheka this speaks indirectly ukuthi uRamaphosa so far isengekho into ayibona lapha kuMadlanga Commission ifaneleka ukuthi iyofaka umchunu enkantolo noma yenze ukuthi umchunu ayoshushiswa. So mina ngokwami lento it speaks ukuthi uRamaphosa okwenzeke kuMadlanga Commission so far okukhulunywe kuMadlanga Commission so far ngomchunu nango General Sibiya uRamaphosa kusengayenzi sense kufana nento engekho because these people are not part of labantu kufuna kuphuthunye bayophenywa bathathelwe inqumo. Shothi nje ngisho ngithi ma South Africans ubaba uSenzo Mchunu clean mina ngendlela engibuka ngayo ngokwaRamaphosa akukho okumsondeza ekuthena ngayophenywa clean ubaba uGeneral Sibiya ngokwaRamaphosa ngombono wami lo akukho kumenza ukuthi angaphenywa uthathe isinyathelo ngaye ukuthi afakwe enkantolo. Yiloko nje bengifuna ukuqala ngako ngenza i-introduction ngako la kule video namhlanje. Ngilala ngikhona ngizokhuluma ngaye uRamaphosa namhlanje
Ngizokhuluma ngaye nje ngisusela kwenkulumo eseculateayo kwi-social media njengamanje, inkulumo kababa uVuyo Zungula we-ATM. Kunento ayikhulumayo lapha uVuyo Zungula, ithatha nje 2 minutes kodwa uyenze yaba nengqikithi echaza kabanzi ngokuthi who exactly is Ramaphosa. Uyayibona, ngizozama nje ukuyihumusha kafishane ukuthi uthini uZungula ngoRamaphosa kule country yase South Africa. Uzobe sewena uyaziphawulela ngokwakho ukuthi ithini iresponse noma impendulo yakho kuloko kusho ubaba uZungula. Uthi ubaba uZungula, ma-South Africans, lesi isikhathi sokuthi siyeke manje ukupretenda, senze ngathi asiboni ukuthi iSouth Africa njengamanje ayibuswa ngokomthetho, kodwa iSouth Africa njengamanje ibuswa ngokomthetho wendoda eyodwa. Leyo ndoda eyodwa eshaya umthetho wayo ukukhala isicathulo sayo eSouth Africa, uRamaphosa. Uthi awubheke le ndaba yephalaphala. Njengamanje sikuJanuary 2026. Sekuphele 14 months lolu daba lolu lusenkantolo yomthethosisekelo, kodwa namanje inkantolo yomthethosisekelo ayithatha isinqumo ngendaba kaRamaphosa nephalaphala. 14 months kusemlandweni ukuthi inkantolo yomthethosisekelo kuze kuphele u14 months kwicase ingathathi isinqumo, kodwa mawubheka phambilini inqumo kwakufanele izithathe, especially kusaphethe uPresident Zuma, yayithatha inqumo ngokusheshsha. Kodwa manje kuphele 14 months udabeni lwephalaphala ayithathi inqumo i-Constitutional Court. Lokho ngokwako ngokukaZungula kushayisa amakhala noma kufuna ukuthi sikucabangisise ukuthi kusho ukuthini lokho. Ihleli i-Constitutional Court ayithatha isinqumo, ayifuni ukucacisa ukuthi entweni eyenzeka ephalaphala ngokuthi kutholakala imali emzini kaRamaphosa and all that, ayifuni ukusitshela i-Court noma i-Constitutional Court ukuthi ingabe uRamaphosa wayiviolate yini i-Constitution yase South Africa noma cha. Ayifuni ukusitshela lokho. Empeleni kulo 14 months inkantolo yomthethosisekelo njengoba ithulile nje ngokusho kaVuyo Zungula. Uthi uVuyo Zungula empeleni kunesizathu sokuthi ithule kangaka. Hayi ukuthi amajaji awazi ukuthi kufanele enzeni, noma hayi nokuthi amajaji awazi ukuthi uRamaphosa wayiviolate yini i-Constitution noma cha. Azi kahle amajaji, kodwa yazi ukuthi kubambephi ukuthi kuphume lo mbiko noma le judgment ye-Constitutional Court ngokukaZungula. Uthi uZungula yingoba uRamaphosa usengakawaniki lamajaji e-Constitutional Court imvume yokuthi akhiphe leyo judgment yokuthi wayiviolate yini i-Constitution yase South Africa noma cha. Wawuphula yini umthetho sisekelo wase South Africa noma cha. Amajaji alinde uRamaphosa ukuthi kube uyena othi sale nikhipha leyo judgment, otherwise ngeke azayikhiphe lamajaji engashongo uRamaphosa. Usho njalo uVuyo Zungula. So kalula nje uRamaphosa ngokusho kwaZungula, amajaji Constitutional Court wabambe kanje, in short wenze lento okuthiwa i-capture. Empeleni this is the real state capture okufanele ngabe kukhulunywa ngaso eSouth Africa ngokukaZungula, because lamajaji lawa ngokomthetho sisekelo azimele, fanele ngabe azenzele inqumo ngokuzimela, kodwa njengamanje alawulwa uPresident Ramaphosa. Ngeke azadedele le judgment engashongo uPresident Ramaphosa lamajaji. Uyayibona lo adinga ipermission yakhe. Uphinda athini ke uZungula mayiqhubeka? Uthi uZungula empeleni lokudelaya ukukhipha le judgment aqala lapho ukuthi uRamaphosa acapturishe lamajaji. Kuqala emuva ngo2017, uthi uyayikhumbula iCR17
ngesikhathi kukhankaselwa ukuthi uRamaphosa abe upresident wale country. Uthi yakhumbula lapho ukuthi kwenzakalani ngendaba yokukhankasa kwabantu abathile ukuthi abe upresident. Uyakhumbula ukuthi public protector uMambusiso Mkhwebane yini ayithola mayephenya ukuthi kwenzakalani during i-CR17 campaign ngesikhathi campaign uRamaphosa kuthe abe president country. Uthi yakhumbula ukuthi upublic protector watholani lapho? Wathola ukuthi upublic protector uRamaphosa wakhohlisa ngamabomu iPhalamende, walitshela amanga iPhalamende ngokuthi imali ezazimlekelela kwicampaign yakhe ukuze abe upresident we-ANC zaziphumaphi. Waqamba amanga alihlaza uRamaphosa. Umbiko loyo owaphuma ukhishwa upublic protector mayephenya ngodaba lwe-CR17. Iqala lapho-ke indaba, kodwa kuze kube namanje even uRamaphosa loyo mbiko kapublic protector watholakala washo ukuthi uRamaphosa wakhohlisa iPhalamende. Akuzange kuthathwe izinyathelo kunaloko kwenzakalana. Leyo report ka-public protector uMambusiso Mkhwebane yathathwa yayiswa enkantolo eHigh Court. Yayibona? Kuleyo High Court kwakunobani-ke kuleyo High Court? Kwakufanele ukuthi kudecidwe ngalo mbiko otholwe umama uBusisiwe Mkhwebane noma upublic protector ngaleso sikhathi. Isinqumo kwakufanele sithathwe yijaji, uJudge Dustin Mlambo. Wenzani uMlambo, uDustin Mlambo? Wafika wa-overrule le report kamama uBusisiwe Mkhwebane, wathi into engekho lama recommendations ashiwo ile report kamama uBusisiwe Mkhwebane ukuthi akwenziweni, wavele wagqiba yonke lento uDustin Mlambo. Uzokhumbula ukuthi kwaze kwafihlwa, waze wanquma ujaji la ukuthi akufihlwe nokuthi obani ngempela laba ababekhankasela uRamaphosa bemnika imali. Kuze kube namhlanje there is no official statement ekhona esho ukuthi who exactly funded Ramaphosa. Asazi noma wayefundwa ngama-drug dealer, asazi noma wayefundwa ngama-cartels, asazi noma wayefundwa ngabantu abakusystem yama-capitalist abangafuni umuntu omnyama abe right kulelizwe. Akwazi umuntu. Kodwa ijaji lathi akufihlwe konke lokho, sifihlelwe thina. In short, uRamaphosa waqinisekisa ukuthi u-influencer amajaji afana noDustin Mlambo ngalendlela achaza ngayo uZungula ukuthi ifihlwe yonke into nge-CR17 ukuthi wangena kanjani as president we-ANC. Uyabona ukuthi uRamaphosa akaqala ukufihla. Lento le ayifihle manje ngombiko ovela kuMadlanga. Akusiyo okokuqala, ungumuntu ofihlayo uRamaphosa. Uyathanda ukuthi izinto ifihlwe bese qhamuka lethi esathatha inqumo ngento efihliwe. Njoba njengamanje esethathe umbiko kaMadlanga Commission wawubuka yedwa, wasuthatha inqumo wathi ubani nobani ukufuna phenywe, abanye abangaphenywa. Uthini kuVuyo Zungula? Uthi siphethwe indoda eyodwa eSouth Africa njengamanje, iwona mthetho waseSouth Africa. Igama laleyo ndoda uRamaphosa. Akunamthetho eSouth Africa njengamanje asebenzayo. Umthetho osebenzayo njengamanje eSouth Africa yisicathulo sikaRamaphosa. Usho njalo uVuyo Zungula. So nayi into eyenzakalayo. Uthi ke uVuyo Zungula ngenxa ke ukuthi uDustin Mlambo le judge leli le-High Court lapha eGauteng lase lewugqiba kanjalo umbiko kamama public protector uMambusiwe Mkhwebane. uRamaphosa wakujabulela ke lokho, wase wenza isinqumo kuRamaphosa sokuthi uzokwenzani, uzothi makuvela ispace noma ivacancy eConstitutional Court akhuphule le judge leli, alireward, alinike isikhundla eConstitutional Court noma enkantolo yomthethosisekelo, alenze ini, alenze isekela lika Chief Justice. In short, ngokukaRamaphosa kube kuya ngoRamaphosa ngabe ijaji eliphethe njengamanje enkantolo yomthethosisekelo uDustin Mlambo, kodwa ngenxa yokuthi kwakune pressure yokuthi kufanele kube ne-female judge manje efana nomama uMaya,
ophethe njengamanje wathi uRamaphosa no uMlambo at least akabe seduze abe yisekela as deputy chief justice njengoba eyisekela okusho ukuthi noma nini makwenzeka noma yini kumama uMaya uDustin Mlambo uzothatha over as ijaji lomthethosisekelo. Konke lokho kwenziwa uRamaphosa ukuze areward noma avuze noma akhokhele ijaji uMlambo ngokuthi liye lavikela izinto zakhe ukuthi wangena kanjani as president we-ANC wakufihla lokhu uMlambo konke in short wamvikela konke. So uyabona ukuthi ngalendlela echaza ngayo uVuyo Zungula uthi uVuyo Zungula kune deal ekhona phakathi kukaRamaphosa noDustin Mlambo oyisekela lika Chief Justice enkantolo yomthethosisekelo. Uthini ngaloko kusho uVuyo Zungula? Uyakuvuma noma uyakuphikisa na? Uyayizwa leyo nto? So in short ngalendlela echaza ngayo uVuyo Zungula kuyarewardwana la. In short kuyabongwana kubongwana ngezinto ezithinta thina bayabongana lapha phezulu ngokuvikelana ezintweni ezithile bayabongana ku-affecte thina at the end of the day lapha phansi. Uthi uku-appointwa kukaDustin Mlambo ukuthi abe yisekela lika Chief Justice empeleni kwakungeyona i-appointment kwakuyi-reward leyo. Kwakuyi-reward yokuthi uma uzoqhubeka nje ungivikela njengejaji njengoba wena Justice Mlambo kunguwe ozopromote amajaji namanye amajaji wapromothela ezikhundleni shothi unegunya lokuthi uqhubeke uphusha i-justice system yase-South Africa ihambelane nami njengoRamaphosa. Nami ngiyokubonga uma uqhubeka ukwenza kanjalo. So uyabona ngalendlela echaza ngayo ubaba uVuyo Zungula uzama ukusinika isithombe sokuthi uRamaphosa indlela asebenza ngayo kule country usebenza nabantu abamvikelayo bese uyababonga. Yingakho njengamanje sinabantu abafana nobaba uSenzo Mchunu. Obaba uMsenzo Mchunu uyabona ukuthi kuningi abakwaziyo ngale campaign kaRamaphosa yokuthi abe upresident we-ANC. Wazi kahle for example ubaba uMchunu ukuthi ubaba uRamaphosa wangena kanjani abe president ye-ANC ngendlela engafanele obani ababemfanda and all that. He has all the details. Yingakho ubaba uRamaphosa later on wagcina serewarda noma esebonga ubaba uSenzo Mchunu ngesikhundla esikhulu esifana nokuba yi-Minister of Police nezinye ayithola before leyo position. Okusho kona ukuthi singama-South Africans ke sisenkingeni ngoba njengamanje siphila ngaphansi komthetho kaRamaphosa ngokusho kukababa uVuyo Zungula. Yiloko ngifuna siphawule ngako namhlanje ukuthi siyamphikisa noma siyavumelana naye uVuyo Zungula. Kuthini ukuphawula kwakho ngalento ayishoyo ngoRamaphosa? Ingabe iSouth Africa njengamanje ibuswa umbuso wendoda eyodwa okuRamaphosa? Uthini umbono wakho? Mfoka Mkhonza lo nali sengilifakile ithebeni silihlaziye silidingide madoda. Ngiyabonga kakhulu. Sesiyodibana ngama-comments nakuma-video alandelayo. Ngicela niqhubeke nisubscribe, nishare, nikhomenta, ningifollowe naku-TikTok njalo njalo. Ngiyabonga. Thank you.